So uspane 10 years ku generation. 10 years. It's 10 years. Yeah. So ukhwitha kanjani lapha ku generation? Or sokuyisikhathi? No, i-generation mkhulu bengasajabula. Oh, bengasajabula. Yeah, bengasajabulanga. Cosmo was starting to be simple for me. Yeah, that was a simple character made for you. Bengasatholi challenge. Yeah, for the way thina sikwazi ngakhona nami thema ngiyibheka laphana be under the level of your talent. Yeah. Yeah. So The Cosmo. bese ngikwazi ukuthi ngiyebheke. I didn't like that. Didn't like that character, Cosmo. Ngawara to an extent yokuthi ngihlale ne-producer yami. Yeah. Ngimbekele ukuthi this is the danger for my career. Yeah. This is now I know how to go to bed without learning my lines. The way a simple ngakhona Cosmo. Yeah, but the way uScosmo are simple, are easy, easy. Yeah, I told her already. Angisafili the pain of an actor getting inside the shoes of a character. It's like ngiyamazela ukuthi ngiyayazi ukuthi uCosmo one way. Yeah, I told her already. Bamdesign ngakhona. So ngacala man young distance and happiness yokuya emsebenzini. Yeah. Yayithola ukuthi angisakhuli instead of ukukhula Yeah. ngishona phansi emgodini. Yeah. Yayithola. Ngiyakuzwa. And ngathi awuthi ngithola indlela yokuthi lento lena ifike endlunkulu. Yabona. So iminyaka almost like 2-3 years trying to convey the message. Yeah. Yabona ukuthi this is me. Because angina power yokubacela indlela ukuthi bangivulele iminyango. To tell them that he's not feeling. Angina power. Yeah. Why? Ngana power. Imishini of generation for me was supposed to be 7 years. Okay. After 7 years, bese ngicela ukuthi Okay. ngicela ningivulele isicaba. Yeah. Yabona. For me ukuba ku generation imishini kushini le 7 years ibikimi bokuthi ngi servant yabo. Okay. No complaint, no nothing. Let them You do what I told her what I do. Manje ungisa kwenye point important blind mkhulu. Yabona nyoringa na wonke umuntu lo ukuthi abakhipha inhlamba abadelele umnikazi wendlu ye generation through the character. Mina ngizobaphendula ngithi generation was not meant ukuthi ngidlale lawo ma characters la. Yayithola lona yini. Give me each generation ishaye iziphelele lento lekwamele iziyenze kimi. Indoda ngaphakathi kwami the character within me itatame 14 years from yizo to generation. Ingagezi indoda enjani ehlala 14 years ihamba iyehla inyuka into inqamla amaqhuma lomhlaba ihamba igeza mhla ihlangana nemfuyo. Leyo ndoda mengena la iminyango uzoyimela na ngephunga layo. Ngifika ku generation nginuka kawo. The character within. So umsebenzi we generation bokuthi ungigeze ungibuyise mahlehla game 2 egaming. Generation ikay second chance life inathi yami. Yeah, told that idea. So bokuyi purpose ya. Generation was not a house le ukuthi I'm going to make millions lapha. Yeah. And generation is not a house where any actor South African cat is going to make millions lapha. Yayithola. Mina interpretation yami ye generation is that house
that will lit a candle for you. So that why? So that they can see you outside. Uyayithola lo lady. Ukuzwa kahle. Yabona. I've learned ukuthi no matter what, ama producer sebenza ngebudget ka. Yabona. Basemsebenzini. Sebenza ngebudget. Wonke umuntu usemsebenzini. Uyayithola lo lady. And uma sebenza ngebudget, wena mose join indawo. Okay. Ubiziwe. Uzwile ngeaudition. Uva egrade ngeaudition. Bese ke kufika isikhathi sama contract. Yeah. Uyabona i-contract nayi awuvumelani ngesheleni. Mara uyasayina wayika. Yeah. Usayina uyibhekile. Uyayibona bakugaya uya nayo ekhaya. Uyayifunda. Uyayifunda ekhaya. Uzo uyibuyise uyisayinile. Uyavuma ukuthi uzosebenzela le mali. Uyasayina. Uthi ngamanye amagama, let me get inside and I will fight from inside. Uvumelana ka. Ayisebenza kahle. Oh, after isikhathi masesamba. Iflop labantu ababhala. Yeah. Yabona yile idea. Yeah. Ukuthi akavumelani nenyuku mara. Uthi i-game ama contract i-game ka. Yeah. Ama contract khona is discussion. I-discussion. Ukuthi ameneza kanje. Hayi man, phela mina ngishiya kanje. Yeah. Ngicela into yeso. Yeah. Nabo bazokhala bathi in yabona. Okay, I said not mabangashintsha le bayibeka enosha. Yeah. Usivumela. Uyayithola. Yeah. But umuntu uyasayina usaba ukunegotiate. Bese isikhathi masamba ufuna ukuphaka. Bese ke maseka join indawo. Yeah. Sekazibona ngathi yena udlula ama producer manje. Yeah. Ubatshela yindoda. It's a danger to be procrastinating a generation. Ngakuzwa kahle. It's a danger. Because if emyara Yeah. yakdawa and think ukuthi wena you are above the producer. Yeah. Yabona. Each and every house got its own rules. Yeah. Ungizwe kahle mama. Yeah. Each and every house got its own rules. Uyazi ukuthi lo mthetho wangayi unjani. Akilikho iplayer laka Khoza enodlalela iSundowns next week bese liyabuya. Alikho iplayer lika Kaizer enodlalela iSwallows bese liyabuya. Wonke ama player ala ekhaya. Ngani ngecontract. So manje nomthetho generation uso ukuthi once uku first process ku first class you are not allowed to go and work outside and come. Okay. Umthetho ubhaliwe ku contract uhlangana nawo lapha uyavuma uyasign. Mase ujoin indawo. So no mina ngifuna ukuthi ngikwazi ukuyenza nje ngibuye futhi. Ngiyakhula mkhulu. Ayikho enye into. Ngiyakhula. Ngiyakuzwa manje. Ngiyakhula. Ngiyafona angeke ngikwazi ukuze esipanini ngiyakhula. Mina ngiyothesha somewhere. Esha. Omele mayothesha uthi uyagula. And bayabathola ka. Oh, Obvious mikuizwa. ngathi banekhe. Esa. Lokbathola ka. Angeke uhlale uqamba manga uthi wena ngiyakhula inini akufuna ukwazi ukuthi out ni share konke. Bayabathola. So Maronza. So ngicathelele le idea. Yeah. Ukuthi bengithi each and every house got its own rules. Yeah. Yabona. Yeah. We need to find a way yokuhlonipha i-contract before we sign. Before we sign. Uyayithola lo idea. Yeah. Yokuhlonipha indlu leyo umuntu angene kuyo. Ukuthi inemithetho wayo. Yabona. Imithetho ye-generation ayifani nemithetho yomuvango. Uyayithola lo idea. Mara ama basics ayafana. Yeah. Uyayithola. Yeah. Ku-SABC wonke. Yeah. Khona eminye yakomuvango ithi once wajumpa lapha yazi kuba buhlungu kanjani bese bakuvulela isicapha. Eish. But all right. Yazi kuba buhlungu kanjani mkhulu bese bavula isicapha bathi angithi wena nasi isicapha kuba buhlungu. Mina manje ngi-experience lento le ba-experienceayo life after generation. Yeah. Ukuthi ngizokwazi ukuthi ngiringe ngayo le ukuthi hey labantu lana
akukho mnandi because manje i-platform ye-generation i-growth generation ispeak eSouth Africa mkhulu Yeah, I speak. yabona and i-flop ukuthi khona abantu abazohafa ihalf esalary yakho ngelanga ngama-hours Yeah. bangaphandle igig yabona Yeah. fika abanye abantu izinja-ke esegame bazibiza bo-Durban July bakaye i-full salary The 30 minutes. ngelangeni iyona leyo nto leyo 30 ngizwa kahle bese wena so uhlonipha abantu bangaphandle manje socala ukudelela abantu basekhaya laba abantu laba bakukhanyisela i-light ukuthi labantu laba kubona Laba bakubone laba. bakubona la bakubiza because of- Bakubiza bangakubona. bakubona la inhlonipho and i-respect abakunika yona is because le light leya bakukhanyisele yona yayithola Yeah. bakubize bagaye into le wena yabona imfanelo yakho bese wena ubona ngathi laba basekhaya laba bayenza kancane so uqala ukubadelela ukubatshela way to care of ma o ma o. Until the next one, thank you for watching. Please make sure you like the video and you subscribe.